Usegazini umculo ebukhosini bakwaZulu. Izile sezakhothama zayingamaciko ngokushoko somlando. Ukusuka ekugideni ingoma, ukubhalwa nokuhutshwa kwamahubo kaZulu. Lapha ngibala isilo sakaDukuza uShaka, isilo sasemgungundlovu Dingane, esakanodwengu uMpande, esasondini uCetshwayo kanye nesasosuthu uDinizulu. Basuka ke ubuciko bedlulela ezinyaneni laso indlovukazi uMagogo. Beza kumntwana wakwaPhindangene. Leli khono libuye lavuka futhi einsukwini ezehlule emva kokutshela izwi ukuthi uzizwa ephilile emva kokuqhaqwa iCoronavirus. I hold no merit of my own than Jesus Christ and righteousness. Isilo sasenyokeni ungangezwe lakhe naso sihle kakhulu lapha ku keyboard. Nezinyane laso umntwana ubuzabazi wakadla amahlahla naye uyawashaya amathamba akhalayo. Lolufuzo lukubazukulu manje. Umzukulu kaMntwana wakwaPhindangene uThoya Delaze ozenze UK naye waziwa kakhulu ngomculo wakhe ocuba hip hop nezinhlamvu zesiZulu. Kanti ngapha kuchwaza inkundla yezokuxhumana ngomculi ongumzukulu wesilo uDinizulu, lo nguMakhononke Zulu obuya endlini yakwaSitholani. Lokhu kuyayithokozisa kakhulu eNdlunkulu. Silindele vele intsha yaseNdlunkulu ukuthi kube yona ehola intsha yonke enye ikhombisa indlela. Kubalekile ke ukuba isibonelo sihle entsheni uma uphuma eNdlunkulu. Kufanele ukuthi ngiyiphathe kahle emsebenzini engiwenzayo ngoba ngumuntu ozalwa emzini omkhulu kakhulu nohlonishwayo. Enye inselelo ke leyo engeke ngibhekene nayo eindaweni eziningi la ngisuke ngihamba khona ukuthi abantu njengoba bengazi ukuthi ngizalwa eNdlunkulu fanele ngiyiphathe kahle ngihloniphe abantu.